Sanibonani wengane zakwethu, uGodole okankomgodole umfana udaba ke niyalwazi, kuyaphuthuma kuyaphuthuma amakhomanda, sondelani sigada umzila la. Niyamazi lo mama lo, niyamazi lo mama bantu balapha kwa 4 eMpofana ngaphansi kweMoy River, niyamazi lo mama. Lo mama uMaureen Magubane oyimeya lapha eMpofana Local Municipality, okuqala manje ukwenza ubugebengu. Lo mama ubiza umphakathi, wathi umphakathi awuze uzo applyela i-learnership yakwa agriculture lapha kwakhe. Umphakathi ke waya njengenjwayelo kuma uzokwenza lezi zinto, uyayikhiphe i-ID ukuthi bekwazi ukuregister yonke into abafuna ukuyifaka. UMaureen kanti into ayenzayo uregister labantu for i-special vote. Ngikhuluma nawe nje njengamanje akhona amakhomanda akhona lapha emngcwabeni eWard 4 aqeda ukungenelwa ama message manje ukuthi you are registered for i-special vote. Ukhumbule bebehambe bethi bawo applyela ama learnership ngoba bebizwe ilomeya we-ANC, lomeya wamasela uyena ade babizile. Ngithi makhomanda, nize ningayi kuma special vote labanitshela ngawo, nina niyovota ngenormal day ngomhla ka14. Ayikho into ezokonakala lapho, ningatatazeli, nehlisa umoya. Noma ngathi ungenelwe imessage, leyo message ayikho, noma ungayidelete, into engekho. Ngomhla ka14 asidibane khona, ngizobe ngikhona, ngizogada umzila, ngifuna nikwazi lokho. UMaureen futhi into ayenzayo uneplaza, ngithi lapha eWard 4 Maureen aliqhwaga umphakathi kwakwele co-op lelo plaza lelo lapho Ward 4. Ningayifihli indaba, ngizazi zonke indaba kaMaureen, akalungile lo mama lo. Angithi lo mama iward yakhe uward 4, so uma le ward edliwa kiyo izomgxeka i-leadership yamasela e-ANC, i-leadership ye-ANC izomgxeka ukuthi ihamba manje uzama ngakho konke okusemandleni ukuyithola le ward. Makhomanda, ngithi sukumani nime ngenyawo, umzila siyowugada eMoy River. Lo mama lokunento aphezukwayo, kunobusela afuna ukubenza lo mama lo. Niyangizwa ukuthi ngithini? Injalo ke, uma uthola imessage ehlisa umoya wena, uya ngomhla ka14 kuMay, awuvoti special vote. Lama commander athola ama message, whoever uthola imessage ukhululeka, awuna special vote ozoyakiso, uzoya ngomhla ka14. Ngeke sizwe ngoMaureen ezokwenza ubusela la, futhi uqasha nezingane zakhe njalo nje. Ayinazi ukuthi kusebenza izingane zakhe lapha le umfana nentombazana, injalo nje indaba. WeMaureen, khohlwa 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 ntombi, khohlwa ntombo, uyeke lo ugogo, ugogo kahle kahle lo uyena gogo ozama ukukhanda ubuqhophololo, ozama ukukhanda ubusela engizombamba ngomhla ka14. Buka nasi ngoqondana naye ngqo, angeke ngize size sizwe ngayo. Sorry, siyabonga ngane zakwethu, bekuyileyo message nje, ningethuki, umoya phansi, nilikhohlwe lelisela eliwuMaureen Magubane ophethe umasipala lapha. Bye.